Sanibonani sinibingelele mbukeli wensika yesizwe TV nomlandeli wohlelo oluhamba phambili olukulethela ke abalaphi bendabuko siyathokoza emakhosini namhlanje sisasambeni ke bafowethu sithi ukuphuma siyohlangana ke nezinye izinkakha noma injulabuchopho zokulapha ezilapha endaweni yaseThekwini ke ngihamba nodokotela engengimusho okwamanje uyena ozoyichaza nje ethi ukungena nje ekutheni ungubani uqhamukapi uvelaphi mase ke siyangena ohlelweni ke ngoba ke siyazi sihlezi siniphathele izinto ke ezijulile ezilethela i-information abantu abangayitholi ke behleli emakhaya sona ke lapho umbukele ekhaya ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare le video insika yesizwe TV1 on TikTok insika yesizwe TV1 on Facebook insika yesizwe TV1 dokotela sikubingelele sikwamukele sikunikeza ithuba lokubingelela ababukeli bensika yesizwe siyanibingelela ke emakhaya abantwana bethonga siyababingelela nabahleli emakhaya sibabingelela bonke nje abantu ababuka lolu hlelo yebo dokotela Gihleli nobani namhlanje uDr bani noma umkhulu bani noma uzibiza ngobani igama lasendumbeni dokotela lo khuluma naye ke khuluma nomkhulu Mathenyoka osebenzela kuphi la esebenzela khona isebenzela la endaweni yaseThekwini siyatholakala nje kakhulu ngikhona. Okay, dokotela njoba siyeza ukuxoxa kancane singokongena ohlelweni. Sathi ukuthi ungena nje wasichazela ukuthi udokotela uwumuntu kanjani owenza ini nani. Ngokudabuka mkhulu ngokwasemakhaya. Udokotela usuka kuphi? Isuka Escort eWembesi kwaSi. Escort. Yebo. Umkhulu waphiwa into noma wahamba wayothwasa noma wangena emanzini abantu bake bethanda ukwazi ukuthi umkhulu noma udokotela usedlule noma wathwasa noma wathatha into noma wenze njani mongase nje usichazisele nje lapho nje dokotela ngokwami nangokwethonga la yeah ngahlala kule ndawo kuthiwa kusemanzini ngaphinde ngaphuma ngaya endaweni eseKholenso kwaMgwagombanza la wathwasela khona yeah okay mkhulu dokotela ngizothanda ukuthi singene sigxileke manje ohlelweni usesichazile udokotela usichazile futhi ke kwivideo edlule wathi ukunaba nje wasichaza ukuthi ubani usukapi wenza ini namhlanje noma manje lesikhathi samanje udokotela ube nama client afikile kuye engiwaficile la esigodlweni wathi methiwa ngichazela ukuthi bebezokwenzani ngathi no dokotela lolu daba kusamele sidlulisele abantu bekwazi ukuthi belilalele noma belizwe dokotela bekunesiguli noma bekunesiguli ebezinenkinga yento ekuthiwa isilwane dokotela isilwane uyasilapha sikubonile futhi ukuchazile futhi testimony lalokho ngilitholile kodwa ngifisa ingathi singathi ukunaba ke manje sitshela abantu ngesilwane angeke singene ekutheni abade belabo benenkinga yani yesilwane sinjani ngifisa nje ukuthi umuntu osekhaya noma umbukeli mesichaza sona ke isilwane ke manje ukuthi ke isilwane dokotela mochazela umuntu ongasazi yini isilwane Mntanethonga ake sibambe la izilwane zahlukahlukene kakhulu yeah ziningi nje izilwane ngoba engingakuchazela khona nje okwamanje kunesilwane ukuthiwa isilwane obelethiswe sona yeah kube isilwane ukuthiwa isilwane okhandelwe sona esiyisakhelo kuwena esihlala kuphi endaweni ukuthiwa kusesinyeni kumuntu wesifazana okay kunesilwane emkhulu esiba kuthiwa kunesilwane esisekhaya egcekeni uyangezwa yeah kunesilwane lesi esisibiza ngesikhathi esiningi ukuthiwa inyoni ukuze uthola umuntu ushawe inyoni mhlambe ukuyizwe leyo nto umuntu ushawe inyoni so lezi ilwane zizonke futhi zilashwa ngokungafani manje isilwane kusuke kungabona ukuthi kulandwa inunu njengokuthi mhlambe kulandwa imfene bese kuthiwa isilwane
igama elithi isilwane kusuke kuyinto engaphili like ngokomphefumulo ozoyibona ngokwenyama uthi nasi isilwane kuyinto yomoya noma kuyinto engizoyikhomba ngithi hawu nasi songishaya la ngathi nabela khona yeah isilwane kukhona isilwane esinjengokuthi njengalesi nje isilapha kumuntu esifazane kunesilwane ekuthiwa kuvuswe umuntu ongasekho emhlabeni lapho okuthiwa kusetshenziswa izinhlabathi zamathuna kuvuswe umuntu ongasekho wasethathwa wakhandwa ukuba makavuke ezosebenza kulomuntu wesifazane ahlaleke uma efika lapho kuleso sinya usuke engahlalele ukuthi uzohlala usuke ezolwa nento eyimpumelelo kulo muntu wesifazane noma nento eyinqubekela phambili uyangizwa kuloyo muntu wesifazane kulo muntu wesifazane imvamisa ke leso silwane sike abanye bethi sifake umnakwabo abanye ukuthi ngoba kunabantu ababa nomona bomndeni ngokubuka impumelelo noma indlela umntwana kahamba ngayo bese kuthiwa cha ake sisiphendule lesi silwane sizosebenza ekutheni lo mntwana akashabalalelwe yonke into akanayo ngiyezwa dokotela kusho ukuthi into ekuthiwa isilwane kusebenza kabili kukhona isilwane sokuphumelelisa kukhona isilwane sokushabalalisa ngiye ngizwe ukuthiwa kunezinto okwazi ukufakwa zona ekuthiwa izilwane kodwa eziphumelisayo ezidonsayo njengazo futhi angazi noma mengithi izibholiyane kusayiso isilwane leso noma mengithi izizwe kusayiso futhi isilwane leso kunezinto ezifakwa kubantu zibaphumelelise okuthiwa izilwane bese kuba khona ezibashabalalisayo futhi njengaleso sichazayo yeah okay ngiyakuzwa mkhulu ngiyakuzwa dokotela kusho ukuthi mesingangena kunaleso sithintile engizizwile lesi othi sikwazi ukushaya egcekeni naso yiso lesi ekuthiwa inyoni sikhona leso okuthiwa inyoni kunesinye esikhandwayo ngoba ziyakhandwa ngokuhlukahlukana kwazo ngingasuka ngisikhande bese ngisifaka khona la egcekeni ngisigqibe ukuba leso silwane asidile nalento nje la ekhaya it's either si destroyer abantu bakulelo khaya noma li destroyer umuntu onepower kulelo khaya ngaleso sikhathi bese ukuthi lese sinyoni abanye basho ngendlela ezahlukene lese sinyoni isilwane esisuke sakhiweke leso abanye bahamba bebambele inyoni noma ngabe yipi bayikhiphe amathumbu wonke mase befaka umuthi besivuse lesi silwane lesi mase siyasebenza ungakubona nje inyoni ihlalele lapha kanti cha akuyona inyoni ilinde lo muntu eyithunywele yena ayish dokotela ngiyakuzwa ngiyathemba nomlaleli noma nombukeli ekhaya uyakuzwa uma uchaza kanje mekuthiwa ke dokotela umuntu wesifazane uthe khona isilwane esihlala esinyeni somuntu wesifazane angazi noma siyafana yini nalesi isilwane ethi umuntu wesifazane ngiphuphe ngilele nomuntu wesilisa methi uyobheka mase kuthiwa loyo muntu ulalwa isilwane kusuke kwenzakalani ke entweni kanjalo ziyahlangana lezi izilwane zombili noma izilwane ezihlukene nanokuthi lezo izilwane lezo zisebenza kanjani ke lezi kuthiwa umuntu lale naso yeah eso silwane siyafana kodwa lapho esihluka khona umsebenzi esithunyelwe wona leso kuthiwa ustatile usokuyisilwane kuthiwa nje hayi uzodwa utethi isilwane leso silwane kuyisilwane esikhathi esiningi abanye siyabagqilaza silale nanawo nalesi sesinyeni siyalala futhi nawo kodwa lesi silwane angeke sisuke siyohlala kumuntu wesilisa imvamisa sijwayele ukuhlala nje kubantu besifazane ngoba makuthiwa wona umuntu wesilisa unesilwane kusuke kuyisilwane esisuke wembathiswe sona okay ziyahlukahlukana ngoba lesi nje esihlala esinyeni sidila nomsebenzi waso esisuke sithunyelwe wona kuthi lesi sisuke sitetile sisuke naso futhi sizodila nomsebenzi waso futhi hey ngiyakuzwa memkhulu ngiyakuzwa dokotela umuntu ke osekhaya noma umbukeli noma ke umuntu nje othi ngiyasola noma kukhona into engicabanga ukuthi ngenzeka kube noma ngithwe sisilwane iziphi izimpawu
zokubona ukuthi ngathi mina nginesilwane esikhona kulezo suyibalile ngisho noma engasipho ongasisho ngaso kodwa noma iyiphi indlela i-proof noma into ngathi i-evidence ukuthi ngathi khona into eyisilwananyana enginayo umuntu uzibona ngani iziphi izimpawu uyazi ukuthi mkhulu isilwane ake ngihlale la esilwaneni isilwane mkhulu impawu isikhathi esiningi zokuvela esilwaneni abanye sivela ngokuthi umuntu ukuthi uyakhathala kakhulu emzimbeni mayikhathele abe nalento efikelwa kuyena engathi isicobecoko noma ukuzela athi mayethi uyalala mase kuqhamuka lo muntu ngoba ngeke kuqhamuka isilwane mkhulu kuzoqhamuka umuntu engathi umuntu othandana naye noma umuntu owubaba wakho noma umuntu kodwa owesilisa afike alale nawe mase maqede ehambe uyangizwa maqede mase wena uyakhululeka emzimbeni uthi uvuka njalo uqilazekile wena emzimbeni uqilazekile yabona sisuke sikudikadika ngaleso sikhathi uyangizwa mase ukuthi ngibuyele futhi kulesi sasesinyeni kakhulukazi nje lesi sasesinyeni mkhulu izimpawu zakhona ziyavela kakhulu umuntu ukezibonela opha kakhulu uyangizwa opha uthi uyopha kaqedi uthi kwesinye isikhathi uyopha namhlanje abe right mhlawumbe uthi uopha mhlawumbe uwafi mhlawumbe uthi njengokunje uyesikhathini isikhathi esiningi umuntu esifazana uyazazi ukuthi uya isikhathi esingakanani but uthi yena aye mhlawumbe 2 days kanti yena uya u3 days uthi lapho sesihleli ngoba sesinjani sesingcolise isinya sakhe sihleli phakathi akakwazi manje ukuthi ahambe einsukwini zakhe ngendlela efanele sesihlala la sesidila la ngalesikhathi yena opha ingalesi sikhathi sisebenza sona uyangizwa uthola ukuthi athi uyasondela umuntu wakhe akathana naye athi uyalala naye uthola umuntu wakhe usemtreat njengomuntu ngathi uyajola ulala nabantu njani kanti isilwane sesifika ngaso sonke isikhathi simvule ngaphansi uyangizwa uma simvula yena mayifika indoda ifika isibone ngathi ayikhona umuntu uhambe kade mhlambe ejabula somewhere uyabona mase egcina ukusuka ukuthi umuntu esifazane segcina ukuthi asena indoda true indoda siyambalekela isibona abanye sithi mayifika lapha iyajabula ifika lapha yabo ndefana leyo mayifika la ekhaya isajabula ngoba manje mayifika ifica konakele ibaka mkhulu uyena ke lo wesilisa olala nalomuntu wesifazane akukho yena okumlandelayo mhlawumbe njengesinyama mhlawumbe kube khona amabhajanyana abakhona kulo muntu olala nalomuntu wesifazane onalesi silwane ngokuqapheleke into eyodwa mkhulu ukuthi umuntu uma ke walala nomuntu okuleso simo izinto zakhe zalowo muntu noma bezishesha kangakanani ziyashabalala ngoba ngalesikhathi behlangana ngokwenyama lesi silwane siyalizwa elinye igazi kuyena sekufika njengento engathi yithunzi uyangizwa hayi ukuthi yena naye uba nesilwane but kodwa yena uba nethunzi uthi egcina kosuku usethi uhlala nabantu bamhlamuka uthi uyasebenza emsebenzini uthi ngisho boss ayisamjabuleli kade imjabulele hayi ngezwakala dokotela ngezwakala ngithemba ukuthi ke nombukeli lapha ekhaya uyezwa and futhi uya understand udokotela ke angeke singene kakhulu kuma recipe awasebenzisayo mepheka noma mehlanganisa noma mehlanganisa izinto zakhe lezokusebenza ekutheni ke ekwazi ukulapha isilwane kodwa sizoba nje ukuthi nje kancane uku-understand ekutheni udokotela uyakwazi ukusilapha isilwane yebo isilwane ngiyasilapha zonke futhi zonke kuthatha isikhathi esingakanani umuntu mayefika endumbeni noma esigodlweni ukulapha isilwane mhlawumbe umuntu mayibuka ukuthi ngiyasebenza ngizothi ngiyalapha ngivele ngihlalisa unyanga yonke kusasikhathi iprocess ingakanani nje ethathayo nje ukulapha umuntu onesilwane akusiyo iprocess enkulu kulezi ilwane ngoba ilwane njengoba ngishilo ngathi ilwane ziyahlukana nje ake ngibuye nje kulesi sase sinyeni noma leso suku stetile lezo lwane asithatha isikhathi ukusilungisa asithatha isikhathi kodwa mhlambe sekungaba izinto wena oyisebenzisayo ezingathatha isikhathi kodwa ukusilapha nje akusikho ukuthi uzohlala la ekhaya alashwe isilwane lesi silwane esilashwa kanjalo ngokuthi ahlalela ekhaya ilezi ukuthiwa mhlambe ziyamkhayizisa simenzane yabona lezi enjalo kodwa lezi nje ukuthiwa nje ustate akusiyo into ukuthi ungahlala la ekhaya ulashwe ube right umuntu nje ongaphuma uyomenza la umenza khona ngoba ziyahlukahlukana khona usilahle esigangeni
khona usilahle emfuleni isihlukana kanjalo Sihlukene. so uthatha lo muntu nje wenze ngendlela efanele ubheke uhambe yomenza ngendlela efanele So kuyahluka ukuthi hayi khona ohlalayo lezi ezihlanyisa kakhulu umuntu othi uyomemeza uyala ekhaya unamandla lezo uyahlala ke kodwa kulezi nje uyakwazi ukuhamba nezinto uhambe uyomenza la umenza khona bese ba nento ayisebenzisayo for leyo process of isikhathi leyo sikhathi leso. Okay mkhulu asike sithi sesikhulumile onendlebe uzwile umuntu onalenkinga ke mkhulu yazo ke isilwane uzokuthola kanjani ezinombolweni zocingo noma kuma social media platforms umuntu othi nje ngiyacela mkhulu usukhulumile mina ngikuzwile ngicela ukuxhumana nawe ukuxhumana nawe kanjani? Ngokuxhumana kwami ngiyatholakala ku WhatsApp kuyo le number le ethi 072 79 58 344 cela ukuyiphinda 072 79 58 344 ngiyatholakala kakhulu nje WhatsApp iyafoneleka iya WhatsApp mkhulu uyafone uyakwazi ukuhlolela efonini siyakwazi ukukusiza futhi kanjalo efonini sikuhlolela kuyo futhi inombolo kuyo yona hayi angithembe mkhulu ukuthi ke abalaleli nababukeli bensika yesizwe bakuzwe kahle and bazokuthinta inombolo yocingo uyikhiphile umuntu ozizwayo ukuthi unalenkinga noma ofisa ukubhekelwa ukuthi lenkinga unayo yini na akamthinta udokotela uzomhlolela efonini embize lesigodlweni noma ufike eqathatha la kusebenzela khona umkhulu uthi umkhulu usebenzela ukuba sebenzela khona la eThekwini ngisekhona nje la eThekwini nje isikhashana ngisekhona la engikhona indawo kuthiwa ise Richmond Farm yeah. Okay so kodwa kulula kakhulu angena efonini nje umuntu uzolithola yonke imininingwane kadokotela ukuthi utholakala kuphi na kanjani futhi. Amen. Asibonge mkhulu sibonga ukuhlala nawe sibonge futhi ukuthi usamukele ekhaya sakuvashela sababona abantu sayibona imisebenzi kusakuningi okuzolethwa umkhulu sisazoxoxa nje naye kakhulu ngemisebenzi futhi eyahlukahlukene so if unento office umkhulu axoxe ngayo share i-comment noma ufonele umkhulu umcele ukuthi umkhulu mhla uhlangana futhi nensika sacela ukukhuluma ngayo inkinga noma nganayi into kodwa ke until isihlangane kwivideo elandelayo dokotela amazi ukugcina ukubonga nokuvalelisa. Ngiyabonga kakhulu balaleli bonke ngendawo zabo ngokuhlukahlukana ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ningilalele ningizwe lokho engikusho kunina abalaleli kulo usizo kakhulu ngicela umuntu angacashi inkinga yakhe uma enenkinga asondele simlekelele. Amen.